Sanibone bafethu. Ninjani niyaphila? Lo mfoka Mkhonza la. Ngijabulele nje ukuthi nginamukele. Ngiphinde nginibonge ukuthi niya-subscribe kule channel. Welcome ama new subscribers ku YouTube kanjalo nama new followers ku TikTok. Ngiyanibonga kakhulu. If you haven't subscribed, ngiyacela ukuthi usubscribe futhi ufollow na ku TikTok isikhulise le channel. Ngiyabonga kakhulu. Ngimile la ngicabanga indaba eyenzeke eParliament recently kwi-last session la khona ubaba uMchunu, Minister Mchunu abefakaza khona eParliament. Sizibonela izinto eziyezenzeka lapha, ezinye ziyezathi ukusidida nje ukuthi hawu uminister lana nalana njengaleya audio nje ayivezile la bezama ukusinika khona ukuthi bekuxhumana uminister sorry uGeneral Mkhwanazi no Nkabinde uChief of Staff yacishe kanjalo leya audio although masilalela ayikabile okuwukuthi besiyilindele ukuthi uzosivezela yona uMchunu ngoba abezama ukuveza laphana uMinister uMchunu ukuthi kukhona izinto ezithile ezingama threats ebezenziwa uGeneral Mkhwanazi but asizwanga kule audio. So kodwa ke uthembisile ukuthi mayibuya on Tuesday okuwukuthi kusasa uzoveza phambi kwe-committee ukuthi yini ngempela le yasho uMkhwanazi. Sizozwa ukuthi kungabe kuyiqiniso noma kungamanga ngoba ama-politicians you can't trust them. Mhlampe nje laphana singagcina mhlampe singasayitholanga nale audio asithembise yona ngoba mhlampe into engekho, but anyway let's wait and see. Ngidlule lapho ngifuna ukuza kule ndaba le uMchunu ayikhulumile ngoPresident Ramaphosa. Uzokhumbula laphana ukuthi njengoba kukhulunywa ngale ndaba yokudissolve iPKTT bambuze imibuzo enzima uMinister Mchunu. Lena nje ikakhulukazi ukuthi ingabe uPresident Ramaphosa wayazi yini ukuthi iPKTT yadissolvwa futhi wakuvumela yini lokho kwenzeke njengepresident yeCountry. Bambuzile lo mbuzo uMchunu. Indlela aphendule ngayo uMchunu abengafuni ukuphendula straightforward ukuthi upresident watshelwa wavuma wathi yes dissolve it. Yebo? Mabembuza ukuthi wavuma yena belokathi akiwe ku-affidavit. Ku-affidavit ikhona impendulo. Kodwa even uchair we-committee uze wambuza wathi yes or no. Kuze nje kufikwe ekutheni aphendule ngo yes or no ngoba vele bebonakala engumuntu obalekayo ongafuni ukuba straightforward empendulweni yakhe. Wagcina ke egcinene sebuzwa ubaba uMalemba ukuthi wamtshela nopresident ngokudissolve kwePKTT wavuma yini ukuthi dissolve noma cha. Yilapho kaphendule khona ngo yes. Nakhona kodwa sephushwa uchair ukuthi i-answer uyes. So nje lokho kusibonisana mafethu, kusibonisa ukuthi kahle these politicians they are not there to be transparent. They are not there ukuthi basenze sibe ne-confidence kubo ngoba manje mangabe ehlulwa na ukubuzwa nje umbuzo nokuphendula umbuzo oqondile kanje kuyakutshela ukuthi kunento eziningi lo muntu ayifihlayo nangafuni ukuthi sizazi siyisizwe. Njengamanje nje lempendulo yakhe uma ethi yes uPresident Ramaphosa wavuma ukuthi iPKTT dissolve. Uyazi lokho kusho ukuthini manje? It's a must ukuthi uPresident Ramaphosa avele ngaphambi kwe-ad hoc committee because naye kufanele asicacisele ukuthi lokho kusho uMinister Mchunu kuyiqiniso yini. Kusho ukuthi manje uRamaphosa is a must ukuthi mayivela ngaphambi kwe-commission athi yebo ngatshelwa ngePKTT ukuthi iyadissolve futhi nje ubasho uMinister Mchunu vele ngavuma ukuthi dissolve. Okusho ukuthini ke lokho? Kusho ukuthi uma ethi yes upresident sekufanele ukuthi naye achaze manje in details ukuthi
kwafikwa kanjani lesinqumo sokudissolve i-political killings task team ebisebenza kahle kangaka, futhi njengoba sibhekene naso okhethweni oluzayo ebezoba usizo kakhulu ekuthenini bonke labantu ababulalanayo kubangwa izikhundla zamakhansela and everything bebazokhona ukuthi bavikeleke. So kuzofuna achaze upresident ukuthi beyidissolvelani le-PKTT ngoba yenza umsebenzi omuhle kakhulu eSouth Africa. So uyabona ukuthi kuningi esikulindele kakhulu kule ad hoc committee testimony, kodwa upresident Ramaphosa silindele ukuthi naye manje eze umchunu usevele wamfaka phansi ebhasi. Noma ngabe kuwukuthi ad hoc committee bengazimisela ukumbiza, sekumele imbize manje. Yiloko nje bengifisa ukusho la ukuthi uyibuka kanjani wena i-testimony kaMchunu agcine ngayo moving forward kule yazayo ukuthi yini oyilindele. Umfoka Mkhonza lo, ngiyanibonga kakhulu ke. Ake ni subscribe, ni share, ni comment, si discuss le ndaba. Thank you so much. Ngiyabonga.